Ngizokhuluma la ngezinto esizaziyo. Yabona-ke into meyaziwa abantu abaningi sengathi ungathi mawukhuluma ngayo kube khona ukucacisa ukuthi ukhuluma awukho enyameni, ukuze umuntu olalele abe nale logic emkhokhelayo ukuthi no, uke washo ukuthi akekho enyameni. Ngamanye amazwi uhanjiselwa umoya ukuthi lento le ayikhulume. Normally njengoba ngizokhuluma ngale topic, ingoba abantwana bakaNkulunkulu bayathinteka kuyona, and ziningi izinto ezibashayayo eziphathelene nayo. Ngizokhuluma lana-ke ngamadimoni abulala abantu through ucansi, through imjolo. Uyazazi lezi zinto lezi, but ubongakazi uyinaki. Uma umuntu ebulala, lo muntu uyaboshwa. It's a given. Umthetho walelizwe. Once ubulala umuntu, logo it's either uyaboshwa noma umphakathi uthathe inyathelo ngokwawo. Uma ke umuntu ebulale umoya womuntu, they always get away with it. You cannot see it because it's something spiritual. Yabona ke uma ngabe ushaya umuntu uyaboshwa ngoba uyasho ukuthi nansi evidence ungishayile, mase umvulela icala eyaboshwa. Uma kodwa ke lo muntu ekushaye ngendlela spiritual, you don't have evidence to back that out, because whoever ozoya kuyena uyomcacisela, because the evidence yakho is not up to the level of satisfaction, ngeke icala lakho li-approve. So right now ngifisa ukukutshela ukuthi labantu laba usathane abakhayo create them as weapons ukuthi beze in disguise njengabantu abasithandayo, njengabantu abanendaba nathi, kanti bafuna ukuzosibulala ngaphakathi, bafuna ukuzoshaya sinabe thwi singaphinde sivuke in the faith. The word of God does say, zibalekeleni izinkanuko. The word of God does say, no sex before marriage. Bathi-ke ngizokhuluma iqiniso, why mina angikho innocent. Izwi laNkulunkulu, we have disobeyed it, which is why many of us have been victims or have been victimized by these people empilweni zethu, who came njengabantu abazosithanda kanti bazosicekela phansi. Abanye they had to start from scratch. Abanye backslided. Abanye are still struggling as I'm speaking. Yabona ke uma usathane ekushadise nalelo demoni lakhe, oh, it would take you even longer to redeem that person. Ngeke noma ungamthanda, noma engakusiza ngakho konke, but if kuyilelo demoni lifuna i-ownership, lifuna ukuku-owner, ukukuphatha, lifuna ukukucontrola, lifuna uphile ngendlela yalo, alifuni ukuthi lizwe ngawe. So into engifisa ukucacisela yona, if ulapho uqhathiwe wena, yaqhathwa umele izulu nalo omunye umele isihogo, thiwa ayozomhlula.
noNkulunkulu ivumele ngamabomu phela, otherwise ke kuzokhula. These people uma ebavumela uNkulunkulu, they are there to give us a lesson. They are there ukuthi besitshene ukuthi be humble. uNkulunkulu is telling us be humble because you are still failing. Yabona ke, these people can tell you ukuthi mina ngikuthanda, I'm just here nje for i-assignment. Noma ungaba nengane naye, noma ungamthanda, izinto ozenzayo would not seem enough kuyena because lo muntu is empty. Lo muntu is of the darkness. Lo muntu lona akanabo uNkulunkulu. If wena uzozama ukuyiprova kuyena, nothing will ever be enough. You will always explain yourself kuyena, and he or she will not really accept anything, which will confuse you even further because uzoyibona ukuthi uhlule kaphi. Lo muntu lo ufile internally umoya womubi kaSathane, wempakamo, wokukhohlisa, wamanga, wokungcola, wobuqili, nakho konke lokho kuwububi is operating yena. And normally, if you are not stronger enough, labantu laba igift yakho bayakwazi ukuthi be-overtake. They don't take it completely, they overtake you. Itafula lakho baliphendule labo kube yibona ba-driver wena impilo yakho instead ukuthi udrive bona. Ingakho ke la you must understand ukuthi njengomntwana kaNkulunkulu, don't be overly confident. At the same time, ungayincinci ukusondela kubantu nokwamkela abantu empilweni yakho ngoba umntwana kaNkulunkulu, you must have inhliziyo kaNkulunkulu. Kuzofika besilisa, kuzofika besifazane. These people bazohehwa inyama kokuqala because they can't figure out ukuthi unogcobo laNkulunkulu, inceke noma incekazi kaNkulunkulu, and then wena you must guide them ngeqiniso nangothando along the path ukuze bengakhubi nawe ungabakhubi, ngoba uma ubabukisa inyama yakho bazokhuba nawe uzobakhuba, nizodidana endleleni. So if uzohlezi uwamkela abantu, that is the mission. Ngoba abantu who are victims of these demonic forces ey'bulala abantu ney'shaya abantu, zenza ukuthi laba abantu bebe bitter. That is the purpose of the devil, to be bitter, to be full of hate, to not trust anyone, kuningi. So lastly, because ungakhuluma kuze kube sebusuku ngale topic, kumele ukhuleke for a spirit of discernment. So God will help you. Wake washo uJesu, Nkosi, uma ngenzeka lesi sitsha adlula. Wabuya umqondo wathi uJesu, kodwa angenzeki intando yami kodwa eyakho Baba. Yes, uNkulunkulu kumele kwenzeke intando yakhe kuwena. Ukuze yenzeke kumele nawe uhlale kuye uNkulunkulu, bambelela uNkulunkulu. Ubambelele ngathi kuzikhukhula, noma ubone ukuthi yabo manje sungcolile, suwile, sushayekile, bambelela. That's the only way ukuthi ukwazi ukunqoba, ngoba labantu laba bakwazi ukuthi bakunqobe ngokulala nawe ngoba sempilweni yakho. They do that. So uJesu ke uyena umsindisi, uyasindisa kukona konke esingene kukona singaboni. Idemon uma likhishwa emzini wayo liphuma lisonga lithi na kanjani ngizakubuyela emzini wami, lihambe endaweni ezishile nezomile lisokola.
lihlale ubheka umuzi wami. Uma usuclean engasekho lomkhiphile, liyahamba lolanda omoya abasikhombisa ababi kakhulu kunaye, lingene. Mase sibakhuni isimo saloyo. Remember, idemon leli eli-hijack umuzi noma umzimba womuntu to come and attract you, to win you over. Uma usunoJesu noma usu-strong, lizokushiya, lizokubheka ukuthi usuyabanda mase liyangena. Uma usashisa liyakuyeka. So labantu most-strong kakhulu ngeke bekwazi ukunqoba, bazokuyeka. Kodwa bazohlale besondela bezama ukuzokuncenga to try and see ukuthi ngempela are you still standing lamagama awasho ngalenkathi ubaxosha empilweni yakho. God be with you.